Uyabathwala, uyabathwala. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Apostoli Sibande, umama Apostoli Sibande, abafundisi bonke nabazalwane bonke. Haleluya. Haleluya. UJesu Amen. Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Sibonga abazalwane uNkulunkulu ukuthi uyasithanda, senzele umusa. Haleluya. Musa lo. Haleluya. Ngifisela uKhisimusi omuhle bazalwane ngezwi elilapha kuPhilip chapter 3 uverse 1 elithi lokugcina bazalwane thokozani eNkosini. Bese lithi lokho kuyakugcina. Haleluya. Okusho ukuthi bazalwane ezintweni zonke into eyakusigcina ukuthokoza kuphi bazalwane eNkosini. Haleluya. Ngoba kulesi sikhathi isikhathi bazalwane lapha abantu bezithokozisa ngendlela ehlukahlukene, kodwa thina lapho esithokoza khona iseNkosini. Haleluya. Mase siya kukhona lapha kuFilipi chapter 4 verse 4 lithi thokozani eNkosini njalo njalo, bese lithi liyaphinda futhi thokozani eNkosini. Haleluya. Nami nje ngalawo mazwi ngithi ngibe noKhisimusi omuhle. uNkulunkulu makanigcine niqhubeke bazalwane, sithokoze eNkosini ngey'khathi zonke, sithokoze njalo njalo. Jesu Kristu inkosi. Amen. Amen.